Sanibona noyingane zakwethu, akanginibingelela phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina uveza ngithuthi ungakho manje bathi la sibona amagumede mhlawumbe emangabe semusha la ikhanzo phinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu, inkulu indaba ingegcwalisa spring picnic lapha ke okumcimbi ohlela ukhuzana umfoka Mpungose osobuya lapha ihlandla lesibili ozokuba umhla ka4 November unyaka ka2023. Phumile ke top 10 iyabaculi okuyibona abahamba phambili ngama views ku YouTube. Uzokhumbula ukuthi ke uhlelo lokulonyaka kuthathwe lapha nabaculi abahamba phambili ngezingoma zabo ukubukwa lapha enkundleni uYouTube. Angizukwanda kakhulu, anginilandela lapha ku number 10 kuhleli insizwa limit umfokanala ashaya ngama views a1 million, bese kuthi unumber 9 umafika izolo ushaya ngama views a1.1 million. Number 8 kosamagcokama ama views nayo futhi a1.1 million. Number 7 umketule ngama views a1.2 million. Number 6 ufalabo ngama views a1.2 million. Number 5 umenzi ngama views a1.3 million. Number 4 umthandeni SK ngama views a1.4 million. Number 3 untencane ngama views a1.4 million. Number 2 uluvu mfoka Duvazane ngama views a1.6 million. Number 1 insizwa uGatsheni, insizwa sophongolo ngama views awu2.7 million. Kuhlukana ke ngane zakwethu ukukhuluma ezinkundleni zokuxhumana ngale top 10. Kuzokhumbula ukuthi ke kunabaculi abakhona abanama views angaphezulu kwa1 million kanjalo laphana ke, kodwa ke abangayona ingxenye yalomncintiswano. Bakhala kakhulu impela abantu ezinkundleni zokuxhumana ngensizwa uSmirnoff kanjalo noMjabulisi. Ngiyaqonda kancane ukaSmirnoff, kodwa ke nakolunye uhlangothi ukuthi uSmirnoff ukuba kuyona lengoma ikhiphile ethi imali yepika, imali yase-Absa bengangena lapha ku top 10. Angazi ke ukuthi kuyiqiniso elingakanani lokho, kodwa ngithe mangibheka ngibuka lapha umehluko ku number last okunomuntu ongulimit lapha ke ushaya ngama views awu1 million lapha ke unenyanga ezo10 i-album yakhe iphumile, bese kuthi ke insizwa uSmirnoff ngemali yase-Absa isino unyaka wonke iphumile. Kusho ukuthi ke ingoma egcina ukuphuma yona ingoma kalimit lapha yona ke okufanele ingene lapha ku number 10, bese kuthi ke insizwa ke lapha engazi ukuthi isale kanjani yona ine album esinenyanga ezu11 iphumile uMjabulisi ngengoma yakhe emnandi ethi boge lapha nama views ke awu1.1 million ebekade kumele ke lapha ingene ku number 9 okanye ku number 11 ku number 10 lapha insizwa kube khona abaculi ke abaphumayo. Lensizwa ke angazi ukuthi kwenzakaleni, kodwa mhlawumbe basazosichazela lapha nabahleli balomcimbi ukuthi ke insizwa uMjabulisi usale kanjani kulo mcimbi. Ngizwile impela ekuvungazela ezinkundleni zokuxhumana ukuthi ke baningi abantu impela sebaqalile ukucomplaina ukuthi kube kanjani ukuthi ke kube nensizwa ezisala ngaphandle, kodwa ke angazi mhlawumbe ngicabanga ukuthi ke njengoba zibona izisizwa nazo mhlawumbe okunye bekade zingakakubheki ukuthi ke kunento ekanjena lapha. Nasazi ke noma kuyomela uku-add abanye abahlanu ube top 15 ukuze kwazi ukuthi ungena elamaciko lawa. Ngazi ke ukuthi mhlawumbe nakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba, kodwa nganza kwethu asivehlana lapha comment section ungitshela kabanzi ukuthi mhlawumbe uthini wakho umbono ngalolu daba. Nganza kwethu ngelasiboni sengiphuma kanjani, kodwa ngiyethembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, ningakhohlwa ungilandela ku Facebook @radio inkezo, bese nangilandela ku TikTok @radio inkezo. Nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu.